Fona ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela, ungaceli ukungisendisela ama-WhatsApp futhi ungangitsheli ukuthi imali awunayo ngoba ukukhuluma nami kumahhala. Lokho ngikwenzela ukuthi nongenamali ekwazi ukuthenga nje i-airtime ko-R12 ethenga ama-minute all networks engifonele, yabo. So awukwazi ukuthi ngikunikeze igunya lokukhuluma nami esikhathini sami, ngikunikeze mahhala isikhathi, ngikunikeze umqondo wamahhala, bese futhi wena ufuna ukuthi ngiphinde ngidlule isandla ngokwendlulele ngikhulume nawe ku-WhatsApp. Lokho ungakwenzi futhi ungangiceli, ungancengi, yabo. So upastor ngichanelini uFlicky uZandile Chonco uthi kusho uPhupha wembeswa isikhafu kumnakwethu. What is so funny ngoZandile Chonco ukuthi ngizizwa ngiyadineka ngoba usebuze kuma video more than 2 ebuza same question, ebuza amavideo ahlukene ngezikhathi ezahlukene, kuphela iviki abuye kwenye video abuye. Kodwa okubalekile la akabingeleli futhi akaceli, kodwa ufuna ukuthi wenze njani, umnikeze isikhathi sakho, umnikeze attention yakho. So ngenza ukuthi sometimes to get an attention noma ukuthola umuntu umezothatha isikhathi sakhe siyi-commodity ekunikeze, kufanele ne-approach yakhe ibe yi-approach right. So uZandile i-approach yakhe yimbi futhi ngidineke kakhulu emoyeni ngendlela abuza ngayo. Okunye ufuna ukunxusa, ungathuma ubuza i-question kimi usenza ama-question mark ayi-2 noma 3, ungakwenzi lokho. I-question mark eyodwa right. Ukuphupha isikhafu, uphupha nje isikhafu kuyinto enhle. So number 1, uma uphupha isikhafu uthi ngisithanda njengoPauluhle uma usibona, ngoba komunye usuke nje ekhonjiswa kuwumuntu ongathola ukuhlonishwa, kuwumuntu ozoba nesithunzi nodumo, noma kuwumuntu osuke etotoswa ngothando futhi ekhombisa ukunakekelwa nokukhathalelwa ebona isikhafu. 2, omunye keze yaphupha isikhafu uba uPauluhle uma esifakwa lesi sikhafu efakwa umuntu othile. Lokho kusho ukuthola nje imfudumalo nokunakekelwa noma ke ukuvikelwa. Komunye kukhombe ukwamukeleka kulo muntu nokwamukelwa yilo muntu, noma ke ukuthi ungenze kugane kulo wamuzi onika kulo isikhafu. Futhi number 3, kuyenzeka uma uphupha isikhafu kuba uPauluhle uma usifakwa olungabe lukhombe noma ukuthi wena ukhonjiswa ukuthi lo muntu okade ufaka isikhafu yena onamandla negunya ukuthi avume ukuthi ube unkosikazi wesibili uma ukuthi wena awukashadi lapha yabona. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi kwabanye abantu uphupha isikhafu uba uPauluhle nje umusifakwa othothi mhlawumbe lento ikhomba ukuthi uzodumazeka ngenxa mhlawumbe yokungafezeki kwaloko osikukulindele wena, ngenxa yokuthi mhlawumbe ngeke kwamukeleke noma ke lo muntu ngeke kwamukele ngoba ngenze kuzozenzisa, ngoba empeleni lo muntu mhlawumbe engakufuni nokukubona, kodwa uthola ukuthi umuntu ongahle epretend noma ezenzise noma bengumzenzisi, yabona. Number 5, kuyenzeka-ke uphupha isikhafu uba uPauluhle uma usifakile nje likhomba nje ukuba nesizotho, likhomba uba nobuqotho, likhomba uba mnene nokuthobeka kwakho, nokunye nje ubungahle uthole uthando noma umshado-ke. 6, kuyenzeka futhi uma uphupha la isikhafu uba uPauluhle uma usifakile osuke lukhomba nje isembozo noma isivikelo somdala wey'nsuku, noma nje ukuvikeleka kwakho nje empeleni. 7, uma uphupha futhi isikhafu kwabanye kuba uPauluhle uma sisetshenziswa-ke ukukubopha, uthola umuntu angasebenzisa isikhafu ukubopha, lokho lusho ilumbo lesibopho noma kusho ukuboshwa kwempilo yakho. Hezekiel 13:18 uthi-ke isho manje inkosi uJehova uthi-ke woko besifazane thungela zonke izindololwane ngesicamelo benze-ke imigubezelo yamakhanda nezimo zonke, ukuba-ke bazingele imphefumulo. Kanti number 8, kuyenzeka-ke futhi uma uphupha lesikhafu sikhathi nje uPauluhle uma uboshwe ngaso, kepha sidabuke noma siqaqeke noma ukwazi ukusikhumula wena. Lokho kukhomba ukuqaqeka kwezibopho, ukuthukululeka kwamafinda aboshiwe noma kade boshelwe impilo yakho, noma kukhomba ukuphunyuka okugibeni lwezitha zakho. Hezekiel 13:21 izoklepula-ke izikhafu zenu futhi ngiyeke abantu bami baphunyuke esandleni sakho kubeke kanye. uNkulunkulu kaPhilonda kubusise. Siyabonga.